Iqembu AmaZulu Football Club linabaphathi abasha lizilungiselela ukuqala kwesizini entsha. Abalandeli nabadlali bami ngomumo. Sekunamathemba amasha njengoba kunabaphathi abasha ukuthi bazobeka leli qembu endaweni ephezulu. Leli qembu belithandwa kakhulu KwaZulu-Natal. AmaZulu FC bengenzi kahle eminyakeni edlule. Agcina ukubamba indebe ngo-1992 kwi-Coca-Cola Cup. Bavale isizini edlule behleli endaweni ye-13. Kodwa leli qembu lithi likulinde ngamehla abomvu ukuqala kwesizini entsha. Emidlalweni wabo wokuqala bazobhekana ne-Orlando Pirates eThekwini. Ngijabula kakhulu ngejezi lihle kakhulu and sesi-ready for isizini ezoqala njengamanje. Siyabonga ukuthi babuza ngokhona for us. Uqale ke team njenge-Pirates kuyasilungiselela emqondweni ukuthi senze kahle. So ukwenza kwethu kahle against i-team enkulu means isizini yethu kicks off ngendlela ekuyiyo nendlela esifisa ngayo. Leli qembu alishintshanga imbala yalo njengoba kususwe nje ingonyama kwafakwa imkhonto ngaphambili. Lizosebenzisa ijezi eli-green uma lidlala ekhaya, lisebenzise elimhlophe uma lidlala ekuhambeni. USPA uzoqhubeka nokuba abaxhasi. Uzobona ukuthi mawulibuka kahle leli jezi linemkhonto ebheke phansi, akusiyona imicibisholo, imkhonto, amaqwa lawa abephathwa uZulu maye empini. Uma umdlali seligqokile leli jezi kufunazi ukuthi usempini. Londe Khadebe, SABC News, eHowick.